Asilwane boy. Yatsho. I know it's been long, bafethu. So ngithathe ngini-drophele something ngelive. Ayanlayitisa. We all learn from our mistakes, ntwana yami. Ukwenza amaphutha, ungasabi. Okwakho ukuthi uphikelele phambili, ungaloku ubambele emaquba. Noma uwile, ufane nami, uvuke fast, uqale ukubonge full force. I-dust uzosithintitha ngendlela. We all learn from our mistakes, ntwana yami. Ukwenza amaphutha, ungasabi. Okwakho ukuthi uphikelele phambili, ungaloku ubambele emaquba. Noma uwile, ufane nami, uvuke fast, uqale ukubonge full force. I-dust uzosithintitha ngendlela. Mawuyilova, ntwana yami, ungawasaba ama-flops wakho, 'cause impilo injalo, ufuna uyi-face nama-challenges. Usiphushe wena self noma singakhiphi, ungalahlekelwa i-focus. Empilweni uzoqala ukwabona ama-changes. Osekudalekile kudalekile, undlulise and focus on future, 'cause everything happens for a reason. Ungazibambeli ama-grudges. We only live once, akuna-part two empilweni, so keep your head up, uqwale kubuye kukustressa ngokuba sephutheni. Izwa mina, balelama, kekho umuntu ongenamaphutha la mhlabeni. Ngifisa ngathi umnyuzi wami angakhulisa these upcoming brothers and sisters ezasegetho, ufake umqondo slim nakosikhotheni emakhoneni. We all learn from our mistakes, yatshoqwala mina, ntwana kama ngithi kuzolunga. Ngiyazi uyasola, 'cause khani ubona nokuthi lezi ezakho beziwunga, zikujuda, zikubhayizisa, zafundisa nokubhema iwunga. Mara kuqala ngawo, mfana sekhaya, nathi sibhayizisekile, sijudwa bawathi maqala sisidala. By that time kithi life was all about being notorious ekas. Besinganandaba nemali, besichazwa ukwenza amaqala. Sabakalisi bengwende lapha ngaselangeni, sahlula imikhukhu yabantu. La kudlula khona abantu sibashiya bakhala. Mara vandaga amatafula sewaphendukile, nomaqala wami sekabhodile njalo. Ma ngimkhumbula ngisithola sengikhala, ndayile ngisiyangikhawatha mental na-emotional. Maqala ngiphendula isilwane. Plus masikhula sithethiswa, besibizwa ngelima neyiqalekiso. Esh, angeke u-survive la ngiphuma khona, sinawane. I'm a definition of a strong black man. Ngiphukule ebundimeni, usungihloniphe, ngiyimambane. Last month sishayise emabhuni ngesikorokoro salak leya kwami, yaqwala amahlathi. Mina ngabanjwa, kwaphelelwa bo-blue punch. Ngasithwa ngisiyabonga amahlabathi wangithashisa leqala lasalela mokolo. Moya out, ungenameda, bonga amagazi ngoba kimaskip. Makumele ngilale, ngiyadlikidleka, ngibona izinto ngisho ngilele. Sometimes ngize ngifise ngathi one day ngashona, ngiphumulele izinto engizibona mangilele, ngoba sengizwile, ngibonile, ngibhayizisekile, ngikhawatekile naleyo kubheja ngabangane. Good luck, ngasithola sengigwazekile. Bo-athus babaleka, bangishiya phezu kwegazi njengenja ngilele. Marafeli phuthu iphuthu uma solenzile, qhubekela phambili, ungazibambezeli, 'cause life goes on. Ayikho yenze njani, mfana sekhaya, una choice, you have to move on. Ungasabi ukubangena, 'cause umdali makasakuphela enye ithuba lokuvuka ekuseni, shothi kusase on. Moya out, intwana yami. Awuboni yini ukuthi le beat iphelile mina? Nja yami, angiyathayima lethi ngoba manje shilamaleyini abhaya nje yami phela eshile isitori singishaya ngaphakathi, mara ne ayifili. Okay, yeah, to ama-fans wami, yeah, it's been long, mara izinto ngiyacava leli nizolithokozela, liphilisa ikasi. Tshona, ngasabi ukwenza amaphutha, ntwana zasekasi le kamhlushwe 1332 la ngikhulele khona. Zinja zami lapha edunusa yani, ngikruntele namalume esijula lapha ngasemarobotini. Qwala wena, Krutman, usangishaya ngaphakathi, ayoyikhulisa egrand intwana.